Kwawena Mdala lento oyenzayo. Afuthi uyanyanyisa. Mdala lento oyenzayo nginyanyisa wena. Uyangicika. Kodwa kanti ngoba wazile nje ukuthi uyena umuntu oyedwa lo waye busaqhubeka usethina naye kanti ukuthi bengayitshekisisa ukuthi uyazi. Umbone ezithombeni kodwa uyazi. Kuyenzeka phela kube ukufana kwabantu sisi. Kuyenzeka kube ukufana kwabantu. Kuyenzeka lokho. Kuyenzeka. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlaqlife TV kuphi nakuBlaqlife khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show la isibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So usisi ungibhalelile namhlanje ngesimanga sokuthi khona ngakuqondi mekuza ngakumuntu wakhe azokuqonda kungesikhathi esingakanani. So asike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo ninjani? Siyaphila kunjani? Siyaphila nathi. Umabalo ngihleli naye. Umamzobe. Mamzobe. Ababa bamzobe. Ongcolwane. Owalawala. Oh, okay. So ubuye uphi ukuhlala? Ngihlala eVerelem eTranspark. Okay. Okay, so why ungivashelile ekhaya namhlanje? Ngifike lana ngokukhulu ukucasuka nokudinwa. Yes. So ngibize umamncane wami lana ukuthi aze cause ngisola ngazi uthatha indoda futhi angisoli ngiyazi ukuthi ithathile indoda yami. Ungithathele indoda ngibabambile nje khoma. Umamncane wakho? Yes. Kanjani? So umamncane wami usisikama wami. But umagcina kubo bonke. Oh, okay. Cishe silingane but yena mudadlana kunami. Oh, so ingakho ngomamncane. Yes, ingakho ngibiza Oh, all right. Mhlawumbe ngabe nijwayelene kakhulu nifike ekuthenini izinxoxe ngabantu benu? Yeah, sijwayelene but asihlali ndawonye. But every time masibonana siyakhuluma, khulume ngomuntu wakhe nami ngikhulume ngomuntu wami. And into interesting ukuthi umuntu wakhe usiphina umuntu amusiphi so bingisho seyabo banamagama afanayo but only to find out ukuthi umuntu oyedwa. Yes. Mhlambe mawuthi umamncane wakho and umagcino kubo kamama wakho mhlambe ulinganisele iminyaka emingakanani kwedlula eyakho? Mhlambe ukushiya kangakanani? Ngishiya ngo 6 years. 6 years. Yebo, 6 years. Sure. And usiphe emingakanani? Usiphe ulingana nami exactly iminyaka. Shuthi mdala umamncane wakho kunosiphe. Yebo mdala. So uthole kanjani ukuthi labantu laba akuyena usiphe wakhe la mshoyo uwena lo siphe lo mshoyo nawe? Ngithe nje mangena efonini yakhe cause ujwayele vele ukuthi ayishiya ifoni yakhe kumina kushuthi kulokho akayifihlanga izinto. Ngithe mangena efonini ngathi ngiyangena nazi izithombe zabo bahleli embedeni. Shisa babebook ihotel angazi noma kwenzakalani embedeni banqunu nje. Mhlawumbe ke wambamba usiphe before enomunye umuntu osifazana? Ngake ngambamba kanye but sayilungisa izinto ngamxolela yonke into ya right. Wayemngakanani kunaye? Asasilingane because sifunda sonke esikoleni. Okay. So shuthi uyaqalisa ukuba nomuntu omdala kunaye empilweni yakhe ngomamncane wakho? Yeah, I think uyaqala nje. So umuntu kanjani usiphe? Usiphe umuntu alright kakhulu, unothando, yabathanda abantu, uyayisontela nje. Umuntu nje alright kakhulu. Mekuza ngase kubeni neqiniso unjani? Akasumuntu onamanga? Akasiyo umuntu angiqambela amanga. Okay. Akuyena umuntu amanga. Mhlambe yini mawusola wena ngokwakho yenza ukuthi abe nomunye umuntu empilweni yakhe anayi kwezothando? Mina engicabangayo ukuthi because umamncane usebenza kahle mina angisebenzi kahle. Okay. So maybe into engenza ukuthi agcine sengangijolana nomamncane ukuhlambe uyamnikeza imali because uhleze ukuthi indoda yakho ayinikeza imali, drive imoto yakhe nje uyenzela yonke into. Maybe ilokho ke because mina angikwazi ukumenzela zonke lezi zinto. Uqale nini ukukhuluma ngomuntu ekuthiwa usiphe? Wena bowusuthandana nosiphe wakho noma mhlawumbe waqala before? Bese ngithandana mina noSiphi because isinosiphi sesithandane for 3 years manje. I think unonyaka eqalile ukukhuluma ngoSiphi. Okay. Yeah. Sure. Before usiphe ukhona umunye umuntu abethandana naye? Before athandana. Omaziyo wena? Before athandana naMSiphi.
no umamncane before Umamncane. athanda nalo muntu olokhetha uSiphe ukhona mhlawumbe omunye obumazi Yeah, ngaphambilini. ubethandana nomunye ubaba, ngeke ngisho ukuthi ubhuti. Omunye nje ubaba besisonta naye, ebemdala kakhulu. Okay. Because ube ubishop lapha esontweni yabo. Oh, and uye wazi nasebehlukene. Ngagcina ethe bazibe naye ngoba nakho bahlukana bavumelana. Okay. Yebo. So yini ke lo suyibona efonini? Ngangena phela efonini ezumuntu because khona inamba engangifunile vele kuyena umamncane. Ngase ngangenayo ngangena inambeni. Ngathi ngeyithombini. Mangithi ngiyabuka hayibo. Ngoba ngathi uSiphi wami nje lo. Izithombe kuphela lezo wayithola empedeni. Wayithola efonini yakhe bese empedeni noma mhlambe khona nezinye mhlambe nje. Ngathola nama video. Okay. Benza ucansi ke ogwesi. Yo. Benza ucansi. So nje yangitraumatize kakhulu leyo nto leyo. Yangitraumatize ama video nezithombe. Mhlambe uke wabheka mhlambe kuma calls wa check on duration. Yeah, ngicheckile kuma calls like umfonela almost every day but isikhathi esiningi ngimfonela usuke engekho nami because uSiphe every time efika endlini ifoni akuyena umuntu efoni vele akayithanda ifoni. So mefika endlini ufika icime ayi off kushuthi lapho usuke emtshelela ukuthi sengino ngane lela. Shuthi into efitholile efonini ama video ubone i-duration yama calls kwase kwabe yithombe. Yebo no WhatsApp. Ufakazi obugcwele lo. Yebo, inofakazi. So umamncane mhlambe ngabe uhlala naye endlini noma mhlambe uhlala ekudeni mase niyabonana mhlambe njengemndeni nje njengobuhlezi yenza. Asihlala endlini eyodwa but njalo ngama weekend umuntu engimbonayo uyafika endlini azongivashela nami ngiyaya kuyena ngimvashela. Okay. So awukazi uzunqwamane naye emva kokuba kade ubonile ukuthi kwenzakalani efonini kaSiphe? Angazi futhi angazi ngize ngimbuze. Okay. Sike samfonela ke njengoba uSiphile number yakhe and ukhona njengamanje la e-studio kuyikona ukuthi akanaso isikhathi esitheni because uthe uphuthuma emsebenzini. So nje ngiyacela ungivumele sike simlande khona uzokhona ukuthola ukuthi kahle kahle sithini istory phakathi kwabo. Uyazi nawe ukuthi akekho umuntu onemvume yokubeka uma wakhe isandla. So njengoba kuma wakho omncane usafana noma wakho uyakuzala because usisi wakhe uma wakho. So angikwazi ukuthi umekuza ngasolakeni ukangakanani. Ulaka nginalo mangicasukile shame asithemba ukuthi ngeke azangidine kakhulu ngivele ngidini vele ngicasukile nje kumanje. And uyazi usile ndaba lezofika kusisi wakhe ozala wena. Yebo bizofika nasemndenini. So awunankinga. Anginankinga. Okay, ake ngicosilandeleni. Alright, sibabukela lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Nangoke umamncane usefikile wasijoyina kulolu hlelo namhlanje ukuze izothi indodakazi yakhe mesimbuze ifisa ukuthola kahle kabanzi ngomuntu wakhe ukuthi kanti kahle kwenzakalani. Ukufana kwamagama noma umuntu oyedwa asazi. Sizothola ekuhambeni kwesikhathi. Kunjani? Ngiyaphila nami siyakwamukela kuhlelo. Umaba isibongo Mantleko. Alright, indodakazi yakhe ngempela noma ngala ngathi Indodakazi yami uzalo siswa nomdala. Okay, shuthi uthi mamncane. Oh, shuthi beqinisile. So, ukhulele phambi kwakhe ngisho? Yes, ukhulele phambi kwami. Iziphi nje izinto ezinhle ezikhumbulayyo ekukhuleni kwakhe abezenza njengomntwana? Ube umntwana olungile ngisho esikoleni, beumncoma nje umntwana oright ohloniphayo. Okay. Akukho nje ukube engakubeka ngakuyena, ube umntwana oright. Ngabe uyayazi impilo yakhe yakwezothando? Ngiyazi uyayixoxele because nami ngiyangimxoxele ngivule nje ngisivulelana ifuba mina naye siyaxoxelana njengabantu bethu. Okay. Ukusike wambona ngamehlo umuntu wakhe? Ahleza axoxela ngaye? I know. Awumazi ethombini. Oh, okay. So njengoba usikumemile kulolu hlelo kunento angayiqondi kahle phakathi kwamuntu wakhe nawe. Angazi noma unalo ulwazi olunjalo. Phakathi komuntu wami naye. Phakathi komuntu wakhe nawe. Nami. Yes. Bengifuna ukwazi ukuthi yena yini la kangayiqondi ngifuna ukuzwa ngayo. Ngicela nje nguphe isikhathi sakho uyomlalela. Ngicela ukukhulumisa. Mamncane ngenkulu inhlonipho ngiyathemba ukuthi uyaphila. I think it was last week ngathatha ifoni yakho then mangene efonini yakho ngifica izithombe nama video akho noSiphi wami ndoda yami. Ni busy nenza ucansi.
And lokho kuyangimangaza because bengihlezi ngixoxa ngoSiphe ukuthi ngiyamthanda umuntu wami suka kude naye but manje wena usukhetha ukuthi umthathe. uSiphe wami. uSiphe angazi noma ngizothi ukufana kwamagama noma akukhona ukufana kwamagama nginofakazi ngibonile efonini yami ngane yakho. uSiphe wami. uSiphe wapha isibongo lo mshosisi awakambulazi. Okay, nami nginaye uSiphe esihlangane naye nje owakambulazi. Uhlangane naye noma othandana naye lo ujula naye manje lo uyindoda yami. Sihlanganile naye sathandana. Angiphiki siyathandana naye. Yangisigadusho wena manje ukuthi uyamazi uSiphe umbona ezithombeni. Achaza ukuthi uyamazi sisiwami. Ngambona ezithombeni ngahlangana naye futhi. Okusho ukuthi uyazi vele ukuthi ubungithathe. Awubona ukuthi umuntu oyedwa loyo. No, ngikaze ngikunake lokho. Ayikho lento le, ayikho lento. Wazi kahle ukuthi indoda yami. Indoda yami. Ukhohlakele. Ukwenza yini leyaka kwenzela yona wena right uzubona ukuthi indoda yakho iyakuthanda. Eyami wena uhlangana ukuthi ungenzelani kanjani eyami indoda wena uhlangana. Okay, ngicela ukungitshela nje akakwenzela khona okuhle nje. Uyangenzela izinto, uyangikhipha. Usuke ethi uyithathe leyo mali. Uyasebenza. Iphanda uSiphe. Hawu, iphanda. Kahle wena. Iphanda uSiphe wami. Uyasebenza? Yebo, uyasebenza. Okay. Yazi kuyamangaza shithi akakutshela ukuthi mina lo Siphe lowo wondliwa umina. Wampahla leza ayigqokayo usuke ethengele umina. Ngoba nakho usebenza kahle phela wena uthisha. Hayibo. Phela wena ngithi uthisha. Phela usebenza kahle. Ngiyafoda ngani. Kinga yakho ushimile emadodeni abantu emdala. Kahle wena. Umdala. Weluleke manje uhamba uvulela amadoda abantu sis. Hawu ngabe yakusho kumina lokho. Kanuko. Usemdala ma. Angisakuhloniphi lapho wena uyapringana ubhizi nendoda. Yami. Hawu uyakuthanda nini uthi uyangithanda. Uyangithanda. Yini lokho siyakuthanda ngale yami. Uyangikhipha uyangithengela izinto uhleze ngitshela njalo ngemali yami phela mina uthi imali yakho. Shuthi vele nuvuka inkanuko uyamnika imali. Mina nginankinga ukuthi umnikeze imali qhubeka umnikeze imali. Hawu qhubeka umnikeze imali. Kanuko sisi. Kwa wena Mdala lento oyenzayo. Afuthi uyanyanyisa. Mdala lento oyenzayo nginyanyisa wena. Uyangicika. Kodwa ma kanti ma ngoba wazile nje ukuthi uyena umuntu oyedwa lo waye busaqhubeka usethana naye kanti ukuthi bengayitshelisisa ukuthi uyazi umbone ezithombeni kahle uyazi kuyenzeka phela kube ukufana kwabantu sisi kuyenzeka kube ukufana kwabantu kuyenzeka lokho kuyenzeka. Ayikho into enzakala wena wazi kahle ukuthi indoda yami ngeke ufana ukuthi kufana kwabantu kufana amagama kufana izibongo. Kuyenzeka akwenzeki kwenzekile nje ayikho into enzekile indoda yami angithi uyasho nawe ukuthi indoda yami ngoba uyinika imali angithi wena nemali mina nginamali angikwazi ukwenza imali ngiya-afford dadala khahlela mina uyezwa wemfazi omdala uzokhahlela mina ngitshela uzokhahlela tshela kuphela le nhlonipho le ukuthi umama mncane nani zokubhonya mina ngitshela. Hawu zokubhonya isike yafika kusisi le ndawo zokubhonya akuhlangani ukuthi ifikile kusisi ifikile umkhulu ifikile kugogo kodwa ngizokubhonya wena ngitshela. Hayi kazongimangaza ukuzwa lo mama ayikho into ezomangaza isizongana ne relationship yenu ngoba usazomangala. Serious cause ngiyamkhipha nami ngiyamnikeza imali akazazi angitshela ukuthi kuna someone akathandana naye bangitshela ukuthi mina naye sokuthi ngoba uyazi hayi ukuthi akazi uyazi manje usazoqhubeka uthana naye sengayekela nje sisi bo usazoqhubeka uthana nendoda yami wena awungayekela ngiphethe kahle kodwa hayi habe usazoqhubeka uthandana naye futhi ngiyamthanda ngeze ngemiyeke uSiphe ngiyamthanda ngize ngemiyeke nama ngeke ngize ngikhona ayikho ke leyo nto leyo uzomiyeka namhlanje kusho mina uzomiyeka awu nalokho ngikuzwa ngawe zibhonya wemama yethu ngizokubhonya khahlela mina ukukhahlela ngathi inqubekela phambili asinayo ngoba uyachaza ukuthi angeke ahlukane naye kwaye nawe futhi uyachaza ngala ukuthi ngeke uzohlukana naye so mina angisazi manje ukuthi fanele kwenzeka kanjani
Kodwa-ke ngoba usumzwile ukuthi uthe umuntu wakhe, awukho nje mhlawumbe ungakucabanga okungconywana. Hayi, bengingaboni lutho nami umuntu wami, ngiyamthanda nami. Bengingakuboni nje ngathi ngingakwenza, ngiyamshiya. Imali esengiyisipende ngayo. Ubuthanda phela niqhamuka ngithi. Uyasebenza? Yena? Akasebenzi, uyafunda njengoba efunda naye. Sokwenza kanjani pho? Ilula nje lento akahluka nendoda yami lo. Akukho lula njengoba nje. Sengibala imali esengiyisipendile kuyena. Ubuthanda. Naye lezo mali usuke ekhipha naye lo. But kokuphatha kanjani ekuthenini imali omupha yona uyidlulisela kuyena? Kungiphatha kabi. Because ngisuke ngiphela, ngisuke naye ngiyamupha ezumntanami. Ngiyamupha. Naye lo ngiyamupha izindoda yami. If le ndaba edlulisela emndenini, Hayi sengingaqala kube inkinga eserious because isiyakubadala ngithi. angazi fanele senze njani. Angazi noma fanele simfonele yena usiphe kube ukuthi uyena okhethayo noma Ngicabanga thina leyo isolution right. Mfoneleni. Mfoneleni. Sicela ukuthi simfonele. Sabona kunjani? Siyaphila nathi. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Blaqlife TV. Ukuhlelo la sithi khona umfunani umuntu wami. So ama guest wami wo2 athi athandana nawe wo2. So ngicela ukwazi nje. Why uthi Shembe? Ngicela ukukhombisa igama lami mama. Igama lami ngo-Ayanda. Uyamazi uAyanda? Yebo, ngiyamazi. Umuntu wakho? Yebo, umuntu wami sanaza braleza. Oh okay. Ngicela ukukhombisa igama lami. Uyamazi uXoli? Wesinakazi, yebo ngiyamazi. Umuntu wakho? Yebo, yebo umuntu wami. Hey! Why uthandana nabantu bakumndeni owodwa? Mangana siswami lo ukuthi Musukufaka u-H kule ndaba ngibuza ukuthi why uthandana nabantu bakumndeni owodwa? izimo zomhlaba lo munye kahle kahle uAyanda umuntu wami engimthanda. Oh uyamthanda uAyanda. Ngiyamthanda uAyanda. USisixoli? Lo munye after something konke after usisixoli. Okuyini lokho? Usisixoli kahle kahle. Umuntu wami unemali ngithengela zonke izinto engizidingayo. Uyamthanda kodwa? Kahle kahle ngibathanda uAyanda ukuthi ngibuzwa ngaphakathi. Lo munye ingoba nakho nje uyangenzela zonke izinto ngezimali. Uyakwazi ukuthi sikwazi ukuphila kahle noAyanda. Oh okay. Shuthi imali uthatha kuSisixoli ngoba nakho ufuna ukuphila kahle noAyanda. Imali ngiyithatha kusisi. Bahle bosuku njengamanje. Yes baba wathu and sikulalela. Awusho. Izongenza njani kodwa? Kodwa awe mama. And njengamanje bayafisa ukuthi ukhethe. Ukhethe njengamanje. Bathi abakwazi ukuthi ungathandana nabo bobawu2 bebuye umndeni owodwa. So bayacela ukuthi ukhethe. Izodala ingxabano lento nje mangikhetha. Okusho ukuthi awukhethi. No, mina njengamanje ngicela ukukhetha uAyanda. Ngoba bese ngibonile mina noAyanda sinempumelelo right zonke izinto zoba right. Sihleli kamnandi. Angizwanga. Kanti manje sekuzokwenzakala Thula Tasi. Uxoli sesixolile nabe ehlini ngoba phela umoya umuntu somdala bekwazi ukungithengela izinto. Ngikwazi ukujabulisa uAyanda. Into ayishilo kumina uthe angeke akwazi ukuhlukana nawe Sisixoli. Akuzomphoqa usashwana. Ngeke ngikwazi ukuba uAyanda. Ngeke ngikwazi ukuzithandisa.
Kanjani? Ngeke ngize ngikwazi ukusana sami. Mina vele kahle ngithanda uAyanda. Wena nje bekuthi uzongipha imali. Sibonga kakhulu bhuti ngesikhathi sakho. Angazi-ke. Umuntu wami. Angisho ukuthi owami yisisi. Phuma emadodeni abantu. Ngiyacela ukuthi njengoba uke wachaza uAyanda la ukuthi anibonani njalo anihlali ndawonye kodwa ngama-weekends kuyenzeka nihlangane njengemndeni. Ngiyacela-ke ukuthi ningabe seniyifaka kumndeni, ngicela ukuthi iphelele la. Nanoma ngazi ukuthi le video le izobonwa abantu abaningi kodwa ngiyacela nizame ukuxolelana nisa lapho because umjidi ukhethile. Kunzima ukuthi ngamukele cause uSiphe ngibenzela yonke into. Ekhalisa. Ngibenzela yonke into. Naye ufakazi. Bekade beyikhipha ngeimali zami. uSiphe usekwazi ukungenza kanje. Asikisi mama. Uyayikhalisa wena. Uyayikhalisa. Asikisi but ngiyacela-ke ungamcindezeli kangako umamncane wakho lo. Wonke amaphutha thina singabantu siyabenza amaphutha sonke. But ngiyacela ungabusumcindezela kakhulu. Ngiyacela nakubazali ngafiki. Noma ngazi ukuthi le video le ngenzeka ifike kubazali kodwa ngicela nizame ukuxolelana nisela njengamanje ukuze bathi mabeyibuka babone sisiphetho at least kwaxolelwana. Angazi noma niyakhona understand. Ngiyacela ningalwisani bese nigoduka kahle kube ukuthi sizovuma umndedane nahamba nabathungu banakho sithemba ukuthi angeke nize nilwisane endleleni. Ngiyacela ukuthi ningivumele. Noma kunzima. Kodwa ngizomxolela cause umntasisi. Ngoba sengibukela ukuthi izofika kabi vele kubantu abadala emakhaya. Asihlukanise umndeni la. Kube nje yisho ukuthi nivele emndenini owodwa kodwa kahle kahle asixabanise imindeni thina. So ngoba nakho umjidi usekhethile it's fine. Ngicela ukuthi nizameni ukuthi nibuyisane njengomndeni kungapheli ukuthi umamncane wakho kungapheli ukuthi indodakazi yakho. Mbuka lapha ekhaya ngingakagoqi nje uyakuzwa kodwa lapha ngicelayo noma ngathi awungizwe sidalo. Uyangamukela. Ngiyalamukela uxolo lakho because vele egcineni khethe mina. Anginankinga lokho. Singaqhubeka sizwane kuba vele kuyini indodana mina. So right. Mbuka lapha ekhaya kuyacaca engazi ukuthi akuhambi ngendlela ebesicabanga ukuthi kuzohamba ngayo kodwa ke sesifinyelelile esiphethweni and ngicelile ukuthi kube khona uxolo phakathi kwabo and asifuna ukuthi mesifika le video emndenini wabo utholakala ukuthi omunye usedonsa usebhekisa le omunye udonsa ubhekisa la sekuyaxatshana cha athina sibili esimndeni but sizama ukuthi senze izinto zibe right. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare mina ngiyamthanda kakhulu. Bye. Ngizawasala sesiqondisa lokho